Wefana no wena. Umthetho wakhona ufunani ngempela wangifunani. Uke wasondela lapha eBhayibhelini lami. Cha ngingakasondeli. Kodwa ngephili vele imile inyawo ibaleke iyosithela. Ingathathanga umuntu. Mhlambe sisingabuza ubaba umdala. Hayibo kanjani? Ngoba la ngifake wena nje. Ngifake sengikhuluma according inkulumo yakho. Wena uthe mhlambe sivele yamile inyawo yahamba. Sengiyasho wena mhlambe sesingabuza ubaba umdala. Angithi ngisho ngichaza lokho mina ukuthi ngifake eBhayibhelini ngavala ngithi ngiyayibeka phela. Ngiyabuya nje ayisekho. Ngokuya nje ngadini. Kuvesi ba. Angazi phela ngivele ngafanga ngicimile mhlambe ngifeke kwaba seCorinthian mayeka John. Bayithathile. Obani bayithathile abaseCorinthian. Hayibo kanjani? Ubona ubathemba kanjani uzokubeka imali? Ubathemba kanjani? Angithi abasema umlando kuNkulunkulu wami yini ubhemlele imali. Wona imalini le? Malini? Ngifaka u20 Hawu usungakhalela u20 Inkulu kabi leyo mali. Inkulu kabi leyo mali. Hawu ngoba phela bingekivile mina ngiyayidinga. Thakatho uzoyithola. Kanjani? Ito ishuthi abantu bezwa ngawe lento abakhuluma bengazazi. Mhlawumbe nababona ulali ngani mina ngalala ebusuku yini? Usukwenzani? Isuke ngithandaza ngithi mina ngilala ngale kwa12. So umthandazo usebenza kakhulu zathi 00. Uthandaza wena ukuthi uma ubuye usujulukile uyakhefuzela sana ukuthi uzophuma phi. Ngathi ngibona ukuthi ngijulukile. Phela bami ukhuluma nenkosi bonijulukile. Ngathi ubugibela imfene masukuyi mahlutututu. Hawu angithi abanye baya emasontweni bazibakindle phansi bahayisa. Kodwa mase kuyimina sengiyathakatha. Ngikhethe iphile emasini. Yovela ko. Cha yisho nje ukuthi uma uzophuma esihlokweni yisho nje imali moyibolekile kuphela uthi cha hayi ngithathile. Ngizoyenzani? Ngeke ngazi phela ngithi nanidlala nephi top. Nganibona nginilanga ngibuye esontweni nabangani benu ngibeka amashumi beko R2 bisho ukuthi ubani owinile lezinto lezi indili ngalezi zakhona. Ngenze kube ithathile asazi. Nalokhu kwamasondwana ungathi amehlo kuthiwa yini lezi zinto zeni enzithi ngithupha lezi niyongena lapha nibeke nezidini zona lezo zinto lipharala kamakholwane ojayele ukuliphakela la ngilisondele eBhayibhelini. Hayibo uthatha isande sifawo nesamukelayo angeke azasondele eBhayibhelini akazi nokuthi yini leyanto uzolenzani ngoba iBhayibheli angizokwazi usho ukuthi dayisa wena wedwa wazi ukuthi imali yami ngibeka lapha ufana nje la uyayithi yahlala amahora ebuka wena ubhizi awungaphandle mina odinisayo ngangisho kodwa usudusile lapha engadini wenza lezi zinto zakho yena usuke ehleli lapha ngenzela akasondele eBhayibhelini mina ngamphila angeke uyayicela imali ngimnike uma ifuna njengoba nawe ngenza kuwena angazi namhlanje ukuthi imali isihlelile hayibo ocabanga ngena ngeke uwazi uzongithatha kubeke mhlawumbe ngokuzayo nje nawe ubipha uqala sisebenza siphila ngempesheni ubhizi phakelana namaphara la iqolo angiyimini holy impatient la nami phela ngiyahola iqolo awusuka imali encane angakwazi ukukhanya ngemali encane kanje ngapi lo 500 bani into engekithenge ngisho i-tip of gazer uzongikhalela leyo mali kodwa isisu sami uyasigcwalisa siyagcwalisisa noma wena isakhe sigcwale hayi mina sigcwalisa mina sigcwalisa ile yami ifone bani yami ngiholayo ngathi usakhelela u20 usangitshela ngo2 bani usakhelela u20 ngeke ngakhalela imali isinto phezulu sento intenga yomnotho utshekile nakho nje uma nginyuka ishumi emakhumbini abantu bathukuthela bagwanoni wabo imoto R20 imali uyifaka ngaphambi la ayikho la ayika ngisayifaki imali ukeka phela imali ayisafaka lapha even ebeleni ayisafaka imali lapha akulutho ngizothandaza ngiyothandaza bomanje ngiyosha namanga ushaya zakho ngibonise nomuntu othathe le mali yolkenizwe noma kuthiwa nje uNkulunkulu sithathela le mali yolkenizwe kubona isitshontsho ngibona uma singena izulu uzomenzani lo muntu lo